Kuyajabulisa uma sizobona ama-post anje aka-Facebook njengoMafikizolo ngoba ebhalile la ethi preparing for CD cover featuring wafaka i-question mark ukuthi awuqagele ngiphethe bani. So sekunjalo ngempela-ke manje. Ikhathi ezijabulisayo lezi kumaskandi music bayo-release abafowethu ney'ntokazi zakwethu left right center. uMafikizolo last year uphuma ku-album eyasebenza kahle kakhulu. Le album eyayithi ngathi nguye, iyo lo album ehamba phambili kakhulu. Ingoma zakhe zasebenza, waze wawina i-black double platinum ngale track le ethi ngathi wuye featuring uMashotana. So nakulo nyaka lo akukho sikulindele kuyena ngaphandle ukuthi alethe i-performance esezingeni. uMafikizolo usikhombisile ukuthi usenesikhathi esikhona emculweni, njengomuntu owashizela kulo music, owaziyo ukuthi kunzima kanjani ukuthola i-recognition, ukungena kubantu, ukuthi uma uthi umsebenzi wakho kanzima abantu bekwazi uthola ukuthi bazi ingoma nabakwazi abantu. Uyakwazi lokho uMafikizolo, kodwa njengamanje sengingasho ukucaca ngaphandle ongananazi ukuthi bambalwa abangamazi uMafikizolo, umculo osangaphansi kwensika yethonga. So ukubekezela kuhle, ukubekezela kuzala impumelelo. Siyabonga kakhulu ukuthi uMafikizolo ubekezelele waze wafika la, umsebenzi wakho uyakhanya, uyabona ngathi ubhekephi. So uma iphuma-ke le album izophusha kakhulu. Igear ahambe ngalo uMafikizolo ngifuna ukubona ukuthi uzokhuphuka yini or uzokwehla, ngoba le album lagcina kuyikhipha isebenza kahle kakhulu. Unengoma laphana sibheke ku-10 million kwama-views, already iku-9.2 million njengamanje ngoba sikhuluma nje. Every time uma kune-announcement umuntu oyenza umculi, abantu bahamba bayoyibheka futhi leyo ngoma leyo bephinde beyi-streame kabusha iphinde ikhuphuke. So I'm interested ukufind out ukuthi le album le uzobe phethe bani uMafikizolo, uzobe featurisha bani, because le siphuma kuyona yasebenza kahle kakhulu and yagijima kakhulu ngo-June last year, July. For the first 3 months le ngoma yagijima kakhulu and yahlala isikhathi eside kuma-streams laphana kwa-Spotify. Yayikuma-trending songs for the longest time, including umshini wemali ngaleso sikhathi beno-SK. Naku-YouTube nakhona it was the same thing. Le ngoma ihlala isikhathi eside kuma-trending kumaculi ase-South Africa kube trenda-ke. Njengamanje angazi ukuthi ukuphi, kodwa-ke isebenze kakhulu, ihlezi laphana kuma-trending song. So silindele ukukhulu kuMafikizolo nakulo nyaka, enze izinto ezinhle. Sithembe ukuthi-ke izinto esizoyibona kubaculi okuhle kodwa njengoba nonje kade beyikhiphile nje noSikweletu. Sibonga kakhulu bafethu ukuthi ngendlela nisebenze ngayo niyasijabulisa, nisipha okunonile kodwa. Noma ekhona ama-challenges kulo mculo wamaskandi, because awukho lula lo mculo wamaskandi. Abantu bangakhuluma nje abakuthandayo, akukho lula, kodwa-ke ukuthi niyayimisela, niyavela, nenza ngakho semandleni ukuthi nigcine nikhiphe kunikhiphayo. Siyabonga kakhulu. Nabanye-ke bethole-ke isibindi sokuthi benze njengani, be-release umculo. Ungadelay umculo, i-album ungadelay, ama-EP angadelay, ama-single angadelay. Ngoba usunesikhathi esanele uhleli, usuke usucabangile ukuthi ingoma uzifuna ukubhala ini, usuke usucabangile ukuthi uzosebenza nobani, usuke usubathintile abantu abakuphethe, so sebekukhulumela abantu abathize ukuthi sicela ukuthi usebenzisane nobani. So siyathemba ukuthi-ke ngeke kube nama-delay kwabanye abaculi ukuthi besirezele umusic wabo, because siyathanda nje ukukhuluma ngezinto abazenzayo kumaskandi. Siyathanda ukwenza ama-review ngama-tracks nama-albums abo, nathi siwaphushe on other side, sikhulume ngakho. Nokade engabonanga agcina sethola i-chance ukuthi hawu kunento ekanje esiyenzakalile, nathi sidlala leyo ndima leyo ngosizo labo abaculi bakamaskandi abasuke bekhiphile ngaleso sikhathi. Siyabonga kakhulu abantu besalahle belindele i-CD cover.